Hayi, wangiboni kahle. Ubani wena? Owumthakathi. Funani endlini yami? Kwami. Wena Debra, wangiphilisa esihogweni ngiphila mina. Wangizwisa obukhulu ubuhlungu. Wangibulalela ubhuti wami uJama. Ngoba mina into elula engingayenza, thatha le nja yakho ngiyise kagoqanyama, ulandele nawe ngaleso sidwedwe siwubheki naso nasiza kagoqanyama. Nithi lo mbhidlizimuzi uzohlala ephahleni olulodwa nami la ekhaya. Kahle kahle bheki ugila. No, nokudla kuzophela mama Kungenza shem. anifuni ukubona umuntu athulile la ekhaya. Kungenza Soloku ngahamba senenze nje umbhede. Khohlwani-ke manje, sengibuyile-ke mina. Nale bhizinisi nje nilibiza ngomabhanda what what. Cha, ibhizinisi likaMdletshe-ke leli. Wena Zungu ngidayise kuMamzobe ngoba ufuna imali yakhe. Ukusho ukuthi ulwandle lusesibhedlela. Ngiyacabanga kona ukuthi kwa-TV kwenza kanje kwenziwa kanjani mengabe babulala umuntu osesibhedlela. And once ngayiqala mamkhulu generali makancane kancane. Khulekani. Unimpi nabakwaMdletshe. Asambe manje. Unani lo la? Ubona ukuthi la ekhaya yindawo yokulahla wonke udoti. Phela umuntu ungibiza ngodoti ke manje. Angikhulumi nawe, ngikhuluma nendodana yami. Yabona ma. Ngizocela ikhanda ngishawe umoya. Ngake ngabuya ngayithola le nto la kwami. Kuzophuma isidingo ungayi. Asambe.